worship team yonke egameni elihle lika Jesu. Ake sishaye izandla sishayile umoya engcwele sekhona kule ndawo. You are welcome, Holy Spirit. You are welcome in this place. You are welcome, only you are welcome in this place. We bless your name. Hallelujah, hallelujah. We thank you. You may be seated. Ngicela ke sibheke izwi lenkosi bazalwane kuleyo ndawo encwadini kaJohn chapter 15 sizofunda from verse 3 and 4. Osayitholela kasifundeni ngizoyikhombela uma engaveli ovolontiya ngoba sonke sifanele ukusebenza njengoba siphethe amabhayibheli ngicela sonke wonke umuntu abe alert ngase ngikukhombe ngithi ufunde You are already clean because of the word I have spoken to you. Yes. Verse 4. Yes. Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruits by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Amen. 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 Kulega. Uvelelanga masiyana uvele nje efastini uthuma nje ngokusheshsha uvele efastini unetekdinga ngicela usithandaze nosibongele izwi Baba egameni kaJesu izwi lakho liyaphila izwi lakho namandla Baba wethu ongcwele ngalo ukhuluma sikulalele egameni kaJesu waseNazaretha uthi izwi lakho liyamadoda siqondisayo endleleni Baba izwi lakho lisephula into esedala yaseLebanon Baba wethu namandla ole ngakho dala ongekho kube khona nasenhlizweni zethu egameni likaJesu waseNazaretha in Jesus name amen simshayile izandla sahlala phansi hallelujah kafushane ngebazalwane ngicela sikhulume ngale ndaba esithola la abonge igama lenkosi sibukisane yona sonke njengabangcwele amen before singena kuyo ngithanda nami ukubonga kakhulu kubantu abasha i-commitment yabo noNkulunkulu amen ukuba senkonzweni yomkhuleko on Friday it shows a commitment. Yes, ukuthi uNkulunkulu has called some that they will become the teachers of the word. Amen. Sibonge kakhulu nakumfundisi uBongane ukukhuthazela ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu through thick and thin. Siyambonga uNkulunkulu kuba nezisebenzi eziyimisela ngaloluhlobo. Nabo bonke ababambisene naye emsebenzini kaNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu ngalokho amen ngithanda ukubonga kakhulu inhlelo zonke ezikhona la enkonzweni ukuthi kungabe bikhona oyedwa osalela ngaphandle ukuba into yakhe iqondane naye ithi ngqo amen kukithi ukuthi siyimisela kangakanani bazalwane ukuzikhomitha nokwenza nokusondela nxa sidingeka amen umsebenzi udinga abantu abazikhomitha kuona abonge igama lenkosi ngangisebenza ke lokho ngisenamandla okusebenza bengiya emsebenzini liduma izulu amen ngingenayo imoto ngiphume endlini seliduma ngihambe ngithandaza endleleni ukuthi kungenzeka ingozi ngifinyelele emsebenzini ngiphephile noma lina izulu bengiye emsebenzini into bazalwane bingenza ngiye emsebenzini bekuyinto ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi ekupheleni kwenyanga
kuzoba neholo. Amen. Uma ngingahlala ngingayi emsebenzini usuku olulodwa, emsebenzini ababambi imali yosuku olulodwa nxa ngingezange. Babamba imali nento ethile ngaphezulu. Lokho kungishiya ngiwumuntu okhalayo noma sengiholile. Sengilapha ekholweni into yami iqondene nalapha. Ukuthi umuntu ocommitted nowazi ukuthi utholani ngokholwa. Uphuma noma ngabe kumnyama noma ngabe kubomvu. Aye entweni yakhe. Amen. Ngoba ewazi umvuzo omlindeleyo ngaphesheya. Siyezwana bazalwane. Akusinto nje yokuthi udezuhwa ube push me before I go. Kodwa ifanele lento ibe ngaphakathi. Ukuthi ngifuna ukukhonza uNkulunkulu yena yedwa. Hallelujah. La say la kuwe ngaphakathi, right in the belly, at the bottom of your belly. Ibe la ikubukela ngaphakathi. Uthi uhlezi ukukhumbula ukuthi usuku lokuhlanganyela liyofika nini. Sibhore zonke izinto ezenzekayo ngoba lenkonzo ikhona phakathi kwakho. Hallelujah. Ngalo mazwi ngisho ukuthi khuthazelani bangcwele. Niphushe noma izimo zinganivumi kangakanani kodwa phusha. Keep on pushing. Ngoba umkhale wona ukulindele ngaphesheya. Amen. So ke indaba yethu bazalwane clean and clear. Angazi ukuthi ukhona nosiphathela isiZulu asifundele ngaso bazalwane. Nina selihlanzekile ngezwi elikhulume kinina. Hlalani kimi nami kimi. Njengalokhu igatsha lithela izithelo ngokwalo. Kuphela uma lihlala emvinini. Kunjalo nani. Kuphela uma lihlala kimi. So ke bazalwane sizokhuluma nje ngomvini nesivande. Amen. Isivande nomvini. Umvini ingeke ukwazi ukuba khona uma isivande noma indawo lapho ungatshalwa khona ingekho. Ake sibukeke into ethi uJesu ukhuluma confessing the word. Ukuthi ngezwi engilikhulume kumina semhlanzekile yilelo lizwi lelo. Amen. uNkulunkulu knows ukuthi asihlanzekile noma singageza ngensipho edurayo. Amen. Kodwa ingaphakathi lethu lihlala lingcolile. Yingakho siyamdinga uNkulunkulu ngekhathi zonke. Kodwa ke bamba lento ethi ngezwi engilikhulume kunina senhlanzekile. Uyabona ke mawukholwa ilelizwe lithi senihlanzekile. Uhambo lonke uzolhamba wazi ukuthi ngihlanzekile. Ambonge igama lenkosi. Uzohlangana nabantu bekutshela ngokuthi awuhlanzekile kangakanani. Kodwa ngezwi elikhulunywe kuwena walibamba ngokukholwa, udlula kulaba bantu wazi ukuthi mina ngihlanzekile. Hallelujah. Uyadlula ke umlobi la ukhuluma ngokuthi
sekuba khona amagatsha ayichaza indaba yalamagatsha ukuthi angeke athele ithelo ngoba nxa ekhulume izwi kunento ayilindeleyo izithelo zalelo zwi alikhulumileyo athi nihlanzekile ngalo. Uma ke umfini namagatsha awo umile uyabukeka kodwa uthi amagatsha angethele ithelo ngokwawo. Udingeka axhumeke la emfinini ukuze akwazi ukuthi athele ithelo. Lokhu kuthela kwalezithelo uxhumeke ekutheni uxhumekile yini emfinini. uJesu uthi mina Jesu ngingumfini athi nina ningamagatsha ngakho nina nizothela nxa nikimi. Uma ningekho kimi it's impossible ukuthi ningaba nama-fruits enwathelayo because there is no life in the branches without the stem. So awukwazi ukuba independent, awukwazi ukuma independently wena wedwa. Udinga ukuthi uxhumekeke la kuJesu okholwa nguye. Umuntu ekholwa bazalwane aphelele lapho. Hallelujah. Umuntu ukholwa bazalwane kunjengomnyango. Uma uzongena ekholweni ungena ngokukholwa. Alright. Uma usungenile usungaphakathi uyafuna ke ukudla ngoba kunedlelo. Bese uyadla ukudla kokomoya. Umuntu ekutheni ngiyakholwa uJesu wenza kahle kodwa kufanele akandlule nalapha ekukholweni andlulele ey'ntweni ezivezwa ukukholwa. Ngoba bazalwane abantu bonke bayakholwa. Wonke umuntu adibana naye la estradini uyakholwa kodwa into ihluka xa kufika ekutheni baxhumekeke kubani. Lento yokuxhumekeka kuye isithelela iy'thelo ezinhle. Uthi ke ngakho hlalani kimi nami ngihlale kini. Kunempambosi yokwenzana lapha. Hallelujah. Kunempambosi yokwenzana lapha. Impambosi yokwenzana ile yokuthi athi hlalani kimi abesethi nami ngihlale kini. Uma usuhleli kuye angeke kwenzeke angezi yena ahlale nawe. Oh, glory to Jesus. Holy people of God, hlalani kimi. Lokhu kunethemba khona la siya khona bazalwane ngoba ngifuna ukuthi sisale nokuthi sifinyelele
Siyazwana bazalwane, kuney'thelo ze-flesh, iy'thelo zasebhushari, iy'thelo ze-meat, iy'thelo zenyama. Yingakho uJesu ethi hlalani kimi ngoba ufikela lento yokholo ekithi ukuze sikwazi ukuthela iy'thelo zasezulwini. Ngaphandle kwakhe ngeke sikwazi. So-ke ngifuna sihlube udlubu ekhasini mina. Ukuthula bomama egameni likaJesu. Bekhona kodwa. Oh, glory to Jesus. Ngifuna sixhose umphini usale umanyuru straight ushelelele ungasebenza la ufanele ukuthi usebenze khona. Ngifuna ukukokotela isipilili emini, ngizothatha ihamuru ngishaya isipilili ngiyihlanganise lento. Ngicela sencwadini yabaseGalatiya, amaGalatiya amahle. Oh, hallelujah, my revelations. Are you happy in the Lord? Raise up your holy hands. Thank you, thank you, thank you. Osayitholile bazalwane ifunde Galatians chapter 5. Ufunde verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Nansi into engifuna ukuthi siyikhulume. uJesu uthi hlalani kimi nami ngihlale kini ngoba khona imisebenzi yenyama kukhona futhi nemisebenzi kamoya. Lezi zinto kufanele siyikhulume ngoba masingayikhulumi kukhona zohlala engazi ukuthi lezi zinto zehlukene. Qhubeka mama. Kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe nokungcola namanyala nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudaba nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Eqhophweni phezulu uqala njengesono santoni thetha nami ndiyathetha akithi kaSpedi bari kingi bufebe kingi kibu kilona le bufebe kaSivenda Deve kaSivenda bufebe yabona isivenda sishane no 10 phezulu bufebe so that nobulaphe phinde uyi-understand into ethethwayo. Yindawo sifanele sithethe ngayo lezi zinto zenyama lezi siyicacise sizehlukanise nezinto zikamoya asiqondane nakuthuka muntu. Sezona bazalwane sikhuluma indaba yeBhayibheli. Sezona bakithi yiBhayibheli elithi awufunde lapho mama mhlamba babizwana. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Imisebenzi yenyama isobala. Akekho ongazi imisebenzi yenyama kodwa namhlanje uzothuka ngoba ikhulunywa epulpit. Kodwa
kodwa ngqo imisebenzi yenyama isobala. Akekho umuntu ongawazi umsebenzi wenyama yimuphi. Ubufebe. Bazalwane, sifanele siyiconsulule lento yobufebe. Hallelujah. Umuntu osuke in a relationship. Le relationship yakhe nalo ane relationship naye. Abese lo oyedwa abese thandana nomunye ngaphezu kwalo. Niyizwa lento? Lento ibizwa kuthiwa ubufebe. Isilungu lesi sesayibiza cheating. uNkulunkulu uyazi ukuthi ubufebe. Ubufebe benziwa umuntu omuhle. Ubufebe benziwa umuntu ongabukeki. Ubufebe benziwa umuntu onesiqi, onomkhaba, mhlawumbe njengami. Ubufebe noma benziwa umuntu oyisilenda. Sasa ubufebe akathinji lutho. Hallelujah. Indoda ithi nomfazi ibise iba nomakhwapheni. Lokhu bizothiwa amakhwapheni ubufebe bona lobu. Ingane lana zingadlile ekhaya, imali idliwa le ngoba kungenele sona. Sona sofebe sichitha imizi bazalwane. Sona sobufebe sichithe iwill kaNkulunkulu. Families are a will of God. So uma ufika ubufebe buzochitha into emiswe uNkulunkulu. Buchitha trust. Bulimaze umuntu emotionally. Aphile yena ehamba kodwa is dead inside. Azathi nxa ehamba nambambe ngocikane kodwa umbulele ngaphakathi. Sunday ugqoka isuti emaruni uzenkonzweni. Kodwa izolo kade yofeba. Fase fifofu. Amen. Ubufebe isibi wasinyonya mudimo. Hallelujah. Haibakintwewo. Amen. Haudumela umudimo. Lahla mthotseo. Mangabe bebebiza ukuthi uyisoka. Hallelujah. Kufanele ukuthi uhlukanise ukuthi usuyakholwa manje. Shiya lento yokusoka. Ubambelele kuJesu. Usezona bazalwane. Hawu. Sabaze babethi igama bathu uvela ihleke. Hawu. Uphethwa ubufebe. Fafe fifofu. Febe. Febelicious. Kubeka mama. Nokunda. Ukungcola bazalwane sizoqala ngakho empahleni umuntu ayigqokile. Ungabi hlapha nokungabi clean. Ube umuntu ongcolile, unxathu womuntu.
izinto kodwa ziyababa emadlebeni noma kayibaba kodwa manje sekufanele sikhulume uJesu seyabuya amanyala izinto engcolile ngihamba siwa ngezinto ezimbi ehambe esenza nahambe ekhuluma umlomo wakhe engawufale ekhuluma noma ebhafuza noma yini efika enhlizweni yakhe akayicabangi before ezoyikhuluma uyakhuluma nje base bathi abantu akangcolile nangumuntu akangcolile nangehlula akavengcolile nangumuntu kodwa uthi uyambheka ngaphandle uhlini lo muntu shothi ungcole ngaphakathi athi uJesu into engcolisa umuntu into ephuma kuye ngaphakathi iyona nto enasizwe lenkosi ukuthi umuntu ungcolile ngezinto azikhulumayo ezingcolileyo qhubeka mama funda nokhonza ithombe angizuxila kakhulu kuloko kodwa ngifuna ukuthi sazi bazalwane ukuthi uNkulunkulu hates umuntu ozothi uyakholwa ebe ekhonza omunye uNkulunkulu amen yesinye isihlobo leso esingathatha usuku lonke kodwa ngifuna nje sazi thina bazalwane ukuthi sikhonza uNkulunkulu yena yedwa singamhlanganisi nalutho asimhlanganisi nangempepho amen asishunqisi ngisho nempepho bazalwane yena usanele nje ukuthi aswe esikushoyo ebese uyasiphendula glory to Jesus funda masinyane nokuthakatha uyayibona ke leyo kuthakatha yinto kulezinsuku ebambe nabantu abathi bayakholwa khona ingoma ethi bathakatha bembetheni bembethe esimhlo bathakatha bembethe manje sesedlula ke kwesimhlophe sesagqoka omaruni uma ingashintshanga leyo mpilo yale kungakholweni bazalwane sangena nayo la iyoba impande embi eyohamba ixubisa la ngaphakathi ebandleni ukuthula kubana bazalwane umuntu athakathe aqeda soma nephoye yonke yebandla akule umswilili kanti kade jikijela lo mzalwane oshaya i-second part ubuthakathi abanye bayathakatha bephixanisa ngemlomo yabo bagcina abantu bengezwani nobutha qhubeka nokulwa ukulwa umzalwane nje onempi amen uthi mawuhlangana nabantu abaphambana nawe bese wena ubanikeza impi amen uJesu weza ezosinceda nakulento yokulwa amen nathi njengamazulu saziwa njengabantu abalwayo awusanibonani bazalwane sanibonani ngoba nabazi iGlenwood Hospital amen ngoba bakhona bayizini eGlenwood Hospital kwatholakala umntwana bathi betetisa umama wathola umntwana mayivela umntwana wavela umntwana ebambe ngenqindi kanje mabethi wamisa isandla kade umntwana wakhala wenza so umlungu wabheka leli lininezwa this must be a Zulu awuyabuza ke unesa why doctor uthi how you see yena shaya nakuyo ke lento yokulwa bazalwane uJesu weza ukusiphulula kuyo amen uma sibona nje ukuthi kunempi
siphila sithatheni indlela. Amen. Si avoid ukuthi singafukelwe lezi zinto zakudala. Amen. Ngoba thina sika abantu bokulwa thina. Hallelujah. Qhubeka mama. nomona singayiyeka kanjani kodwa into yomona? Kodwa asidingi ukuyichaza into yomona. Kodwa kufanele wazi ukuthi nje uma usukholwa into yomona, live it. Lahla lento ayisizi lapha ngaphakathi. Amen. Iyakungcolisa, ikwenza futhi sikubuke kabi. Sicabangele lezinye izinto ongakhona ukuzenza ngento yelo ukuthi unomona. Ungabamonela abantu. Amen. Umuntu ephiwe lento ayiphiweyo ubombongela umthandazele naNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sengathi angampha amanye amandla. Enze kangcono kunalokho esimbone kwenza. Angaphelelwa ngamandla kodwa amandla ayakhuphuka usuku nosuku. Hallelujah. Funda uqede mama nani sikhuluma nje ngomsebenzi yenyama bayimsebenzi yeleni yenyama. nokuthukuthela Uyazi ukuthi umuntu mayithukuthele ngelinye ilanga uthola ukuthi ubaba wasekhaya akakusiyi umuntu oshaya nayo. Amen. Kodwa mhlezane ethukuthele ayithuke sephakamisa isandla wenziwa nje intukuthelo. Amen. Bese lithi iBhayibheli madoda nibe ngamadoda angenalo ulaka, niphakamisa izandla zenu ezimhlophe. Indoda kuyadingeka ukuthi ithi tame kulento yolaka. Ulaka lungakuhambisa indawo ongakazoyicabanga ukuthi bayihamba. Ulaka lungakuluzisa izinto okade sewuyigeyinile wabanazo ngenxa yolaka. You lose them all. Singabi siwula siqhutshwe indlundlu yolaka sicabanga ukuthi ngolaka khona into esingayilungisa. Funda nokubanga qhubeka. nokwalana nokwahlukana Ukubanga nokolana nokwahlukana, these are relatives. Amen. Uyabona ukholwe kahle uhambe noJesu indlela yakho yonke bese kuthi ekuhambeni kwakho along the way bese kuvela into thize ikutrain ikuthatha ikubuyise phansi ikufaka kulezi zinto noma ingezukufaka kulezi zinto kodwa izokufaka ngenye indlela ugcine sewuwele kulezi zinto uyithola usuphakathi kokubanga nokuxabana. Kuyaxatshana emafamilini, kuyaxatshana kuma-organizations, kuyaxatshana everywhere la kunabantu khona. Azazoxabana nala enkonzweni umuntu. Amen. Asisiba bokuxabana ukuthula abazalwane. Asisibo thina bokuxabana singabantu bokuthula noxolo. Singesiba abafana basephefeni. Kodwa nje singabantu bokuthula noxolo. Qedelela mama uqede ngifuna sibheke masinyane isikhathi sami siya ngale. nomhawu nokudaba Umhawu nokudaba yabona lento yokudaba ngifuna ukuthi ngabe siyikhuluma nje la. Kodwa kufanele siyikhulume ngoba abantu bathi I am depressed, and when I am depressed so I have to take 1 2 3. So utshwala buyangenza ngithi relax.
mina ngiyahamba nabantu abaphuzayo noma ngaphuzi ngiyahamba nabo ngihlale nabo ebha baphuze mina ngilanda udrink one niphuzela udrink one. It's good. Kodwa laba abakubonayo bathi hayi lo singena la emabhareni. Hallelujah. Bathi lo bathi uyaphuza abayi ukuthi singena la bathi uyaphuza ngoba simbonele endaweni zethu. Amen. Ngamulu uhambo lwakhe endaweni ezingafanele. Hallelujah. Yenza njani? Stop. Put a stop. Ukuthi angisayi kuhamba noma mola ekhaya uhleze bilayela noma mona bangana ongahlali ekhaya umama isiphithiphithi ogcwele ikhaya ingane uyayibona ntambama funda mama nokuxokozela. yes nokuxokozela qhubeka Nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. le ndaba ngathi yayike yakhulunywa somewhere ngoba bazalwane kufanele badeze bekhunjuzwa noma yake yakhulunywa ngesinye isikhathi kodwa nangesinye isikhathi ifanele ikhulunywe ukuthi abenza lezi zinto esayibaliwe namunye oyakudla ifa lombuso kaNkulunkulu kukho akekho. Kudipenda ukuthi umuntu uyafuna yini ukuya embusweni kaNkulunkulu. Waphuma ekhaya ufuna umbuso kaNkulunkulu noma waphuma ufuna isonto. Awesibuke into yethelo zonke. Funda yezansi lapha. Verse 23. Oh, sorry, verse 22. Yes. Kepha izithelo zikamoya Nathi into engifuna sicile kuyo. Izithelo sikabani? Okay. Benifuna phela sikhulume bazalwane. So thina sesikhohle ukuthi kwento sikhuluma ngani. Amen. Thelo sikamoya. Funda. ziluthando. Number 1. Ziluthando. Isithelo nje sikamoya umzalwane simbona ngani? Ngothando. Simbona ngothando lwakhe, simbona ngothando. Simbona ngothando lwakhe. Simbona ngothando. Simbona ngothando. Simbona ngothando. uNkulunkulu eluthando yena uqobo lwakhe athi bonke mhla ebonakala yena emafini sonke esikholwa nguye sizofana naye. Kuyabiza ke ukuthi nxa eluthando nathi sibe nothando. Lento ayicelwa niyezobazalwane. Lento into edefine umuntu okholwa egameni likaJesu. It's a demand, it's a must ukuthi umuntu akabonakale ngothando. Nokujabula. Yes, qhubeka. Nokuthula. Nokubekezela. Ukuthula nokubekezela. Ubaba ayebuye emsebenzini athi angazi. Uyabona nje ethi lokho sasisebenza phezulu eBoksburg ubona amadoda masiphuma ngo1 madoda ke ngisayedlula edolobheni. Hawu mase sibuye sasiyokhuluma na download njalo
ngisuke ngenzela ukuthi ngibe nesikhathi inyanga esincane naye ngilale bese ngivuka ngize emsebenzini. Uma ungekho ukuthula ekhaya, incwadi yezaga ithi indoda iyafuna indawo engahlala kuyo, ithi kungcono ngalala phekwa kwezihlahla, ngagibela phekwa izihlahla kunoba ngihlale nomfazi oxokozelayo. Ukuxokozela, it's not our portion, it's not our thing. Ukuthula bazalwane, singabantu bokuthula thina, nasemakhaya nethu akube nokuthula. Indoda ifuna ukuphatha umkayo kahle. Indoda anithi umshado bazalwane, umshado akushada abafana, kushada amadoda. Nkulunkulu wenza indoda, wasethe endodeni wakhipha ubambo, akadalanga umfana wasekhipha ubambo emfaneni. Khona ivesi enjani? Umshado ngowamadoda. Indoda ayifunde ukuphatha kahle umuzi wayo. Umama mayela enkonzweni ezwe kwehla uNkulunkulu, angathi ukuba bayazi ukuthi u-alufaka le endlini hayi ngomunye umuntu. Yiba indoda ekholwayo, kube ney'thelo zothando nendlela yokuphatha okufanelekileyo, okufanele indoda. Thatha umama aphathwe i-high blood, ehlase ecabanga nale ndoda, njengoba ingekho namhlanje Nkosi yami, hayi phatha kahle ikhaya lakho, phatha kahle imama lakho. Uyazi imama maniphatheke kahle lihamba lenze nje. Uyabona noma engekho nomuntu emzimbeni, kodwa uyabona ukuthi uyasizwa ukuthi mkhulu. Ngoba lapha ekhaya phila khona uphatheke kahle. Umama anikwe imali, kungabi nemali ehlala emaphaketheni eyihlala lapha emabhantshini, uzuyikhohlwe. Athi umama uyawasha ibhulukwe ngelinye ilanga, athi uyakhuthuza phela bayezofaka emshini, uyakhuthuza. Webantu ngingenamali kanje, iphakethe lomama lila fakela athathe linye agijimela amabhulukwe kababonke. Ayithulela umama ngasho ukuthi ngithola imali, ayithulele nje, ahamba athenga izinto ey'dingeka lapha ekhaya, kanti mhluphe kanje imali ihleze emakhikhini.
izinto ezinokuthula. So thandazela abantu la kuze kubuye uJesu bathandazela. Kanti inkingi lapha ekhaya philiselwe kahle. Phila kahle, phila ngevangeli, phila ngokukholwa. Funde mama. Nokubekezela. Uyabona lento yokubekezela. Ube nomama onolaka. Inqathu kamama unqabethu. Mase ufukile nolaka ubona ukuthi konjwa uma nje ngake ngifusela ikhanda lami angenza njani? Kuba ubaba onolaka. Kubiza ukuthi kube khona okwazi ukubekezelela omunye. Bekezela. Uyabekezelwa kule mpilo yokukholwa. Hawu sanibonani bagcwele. Kuyabekezelwa. Sabizelwa nje ukuthi sibekezele bazalwane. Wonke umuntu ufanele abe akufunda ukubekezela. Ngizosisi bethi mina ngifuna Mr. Right. Ngifuna Mr. Right. Mina angifuna umuntu onjani, ngifuna umuntu onjani, ngifuna umuntu onjani. Ngithule Nkosi ngilalele ingane ekhuluma uJesu. Njengoba ebhize balale list yakhe ufuna. Akayibali yena ukuthi unjani. Ngoba nangale kulelehla ukuthi kuyabala, angimfuni umfazi onje. Ngifuna umfazi okhuluma too much. Mfazi onomlomo manje, pepe soloko ungenile pepe. Indaba yokubekezela bazalwane. It goes a long way. Uzokwazi ukubekezelela abantu befamily yakho. Your siblings. Usizwa ukukholwa. Uzokwazi ukubekezelela abazalwane. Uzokwazi ukubekezelela abantu odibana nabo emsebenzini bengenye indlela. Ukubekezela, it goes a long way with you. You are protected when you have that. So ungathatha ukuthi ukubekezela kuyintambende kuyangijikelezisa ngifuna ukunqamle ubathatha yona leleni ngoba uNkulunkulu nxa eyisa abantu esibusisweni ubahambisa ngaleleni indlela akabahambisi ngenqamlelayo. Funda baba. Nobubele. Qhubeka. Nobuvi. Qhubeka. Nokukholeka. Nobumnene. Nokuzithiba. Nakho lapho bengifuna khona. Nazo zonke lezi analize zifuna ukuchazwa ngoba zifuna isikhathi. Ukuzithiba. Kubalulekile ukuthi umzalwane afunde ukuzithiba. Yini ukuyithiba? Bakayesho. Liyawuthiba ukuyithiba, inkinga ukuyithiba. Bariki maitshwaro. Motho abe le maitshwaro. Kasitsonga nini? Sitsonga. Hodi koma. Koma. Hayi ke kusho ukuthi ke kuyaphetha kufanele uyoshaya lo limi ngesando leni. Amen. Kodwa lokho nje ngoba senimzwile bazalwane. Ngenzela ukuthi
noma ngabe ungumtsonga noma ungumpedi umZulu kapa umXhosa, you must understand these things in your own language. Amen. Ukuyithiba kusho ukuthi into isifuma. Hallelujah. Isimo si-conducive ukuthi you can do this thing. Nabazalwane bengekho, you have 110% yokuthi ungayenza lento uyifihle futhi ingaziwa. Kodwa ubaningi unalima ithwaro uthi uyabheka ukuthi lento kufanele ngiyenze sengihalela ukuyenza. Kube neswi elithi uNkulunkulu engabe ngathini nxa ungayenza lento. Ubuye emva ibuye lento ethi hayi ungayenza mosilento unethuba elikahle unayo yonke indlela yokwenza and all of that. Ukuyithiba yilokhu ukuthi uma uyinsizwa ekholwayo ithuba selivulekile, usisi eseyilethile wayiletha erumini eshaya incleavage, eshaya isiqebhe, eshaya ngehili lakanobusho. Hayi futhi benithi ngizokubona. Ngicela ukungena, ngeke ngingene, ngisangena nongena endlini. Athi ubhuti ngamahloni. Ayingena. Angena usisi wakhona. Athi uyamngena athi angahlala phansi. Abese shaya ifomu khulu. Lo bhuti uhlezi ngapha ufona kubhekene naye. Isho lento kwinsizwa ukuthi nansi into ithi nginsizwa yini ngiphilile. Yobizwa igama lakho uthi uDerek. Ngizoletha lesi story. uDerek, he was a principal, one of the school ngale ngaseMpumalanga, and as a young man as he was, lezo zinto ziyenzeka eninyama iyayithokozela, kodwa nxa ninalezi zinto nihlala kimi nami nihlala kini niyothela iy'thelo zothando. Qedela Akukho mthetho umelene nokunjalo. Kepha ababeKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nezinkanuko. Abantu abakuKristu babethele esiphambanweni inyama nokuhuheka ukuhala bayakubethela abantu. Ukuthula bazalwane. Into yokuhuheka, into yokufisa ukwenza iyabethelwa kanye noJesu. Umuhle ubukeka kahle, izinto zingakuvuma zonke, kodwa umuntu abethele ukuhuheka kwakhe esiphambanweni. Kodwa ngezwakala. Ngoba into ehlupha abantu yilento yokuhuheka nokuhala. Ukuhalela ukwenza izinto eziphambana nentando kaNkulunkulu. Zisusa abantu kule ndawo athi uJesu hlalani kimi nani kimi. Ma uphelela ubudlelwane uma umuntu engabethe
Amen. Kubethelwa ngisho nokusho ukuthi ayena mayiseqokile kuyamfanele. Ngimthanda mayisenza ukuthi lento nje yokuthi amantombazane bebhize bekhuluma ngabafana lapha ehlezi khona. Akanayo nje indaba angayixoxa uzoxoxa indaba yabafana. Akuyikhahlele le ndaba yabafana. Isigcwele too much la kuwe. Take it out. Take it out. Awukho umthetho melana nalokho. Ukuthi umuntu kufanele abethele inyama yakhe esiphambanweni. Every day umuntu uyayibethela inyama yakhe. Hallelujah. Umuntu ebethela inyama yakhe uyenzela yena ifavor. Akenzela umfundisi ifavor. Akenzeli nomunye umuntu ifavor. Kodwa uzenzela wena ozoba nokuphila okunaphakade. Amen. Ngicela ukuthi uhlale uxhumekekile kuJesu. Amen. Umbhede wakho umuntu omusha awufakazi ukuthi ulele ikholwa la. Hallelujah. Kamelo wakho awufakazi ukuthi ulele ikholwa la. Umuntu asabulala izitsha ecabangana noboy. Lo boy uke wameshela nje kanye umbona nini I know ngiyafanga. Njengoba bethe ngiyafanga wesekufa yena manje. Simakufa yena kufa nezitsha. Uyihloniphe uyintombi yakwe. Ungabi lokuhlaba kuzobizwa ngamakhwela. Uthi uhlezi kwawenu nanka amakhwela jwi babiza ngamakhwela. Siwafana nenja wena. Bizwa ngamakhwela. Igatsha belekuthela ithelo ngokwalo. Kodwa kufanele libe semvinini. Asihlale kulomvini. Nalomvini uzohlala kithi. Sihambe edolobheni, we are protected. Ngoba sihamba nomvini. Uma nomvini ukhona kithi, ama plans the future yethu are protected. Ngoba sihamba nomvini. Siyothela ithelo. Siyeke ukushwilisa bazalwane. Niyakwazi ukushwilisa? Ukushwilisa ilento yokuthi abantu bethi bekhona bahambe beye emagigini, badanse emagigini, baphuze, bajole, benze yonke lento abayenzile, babuye ekuseni ngo-4. Ukuba ubuya manje ngo-4 ekuseni, mayifika nje ungelela enkonzweni aseshayine route yakhe se-right, uza la usho uphuca nini imali ufuna ukuhlabelela. Lezi izinto zenyama abantu abangekho emfinini. Bangaba khona esontweni kodwa bakho emfinini. Amen. Sikhuluma leyo nto ukuthi sizeka mntana sekhaya. Asikhulumi lokho ngoba khona simzondayo nesifuna ahlabeke noma aphatheke kabi. Kodwa sikhuluma into yethu likaNkulunkulu ukuthi into kaNkulunkulu ifuna umuntu ayiphathe kanjani. Uzohlala kanjani kuNkulunkulu athole into zakhe nxa ehlezi kanjani. Amen. Yile lizwi lenkosi nasemini bengicela impostoli ngazalwana lethu. Okay, uthi ngicela impostoli. So ake sihlabelele bese sizokhuleka bazalwane kuleli thuba. Umpostoli uthi ngiqedelele yonke into egameni likaJesu. Kunomhlabelele bengithanda ukusihlabelele bese sizokhuleka thina sonke egameni likaJesu. Ngokuba kubalekile lokhu. Kungeze